Ave kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyi-channel. Ngiyaba kuphasani i-channel iFlick. Sicela usenze ukubaleka okufanele. Ukulike, ukusubscribe kakhulu, ukuba imember ye-channel. Uma uyimember ke umuntu osuke enikela ngemali ngo-R9 ngenyanga noma ngo-R30 noma ngo-R99. Abanye baye banikeleke besenza nje account number. Usho nawe it's your choosing. When you choose to, still fine. Unganikela kule account number oyibonayo. You can also use any other method. Ucabanga ukuthi can work well for wena. Inamba yami iyasebenza kusuka 9 kusukela 5 ntambama. Kodwa ke umoya wami awuthokozi uma ngikhuluma nomuntu ongayena umlandeli le-channel. Angithokozi. Yes, I do talk to you, but wokwazi ukuthi angithokozi. Sibhekela udaba olukaNsibande. Nsibande uthi asibonge phasa ngincazelo mina ngicela la ukubuza ngiphupheke umlungu wami ngitshela ukuthi ke umsebenzi wami uphelile lapho ke ngisebenza khona ngabe kuchazani saphinde sabalana noThandeka LN4363 uthi umkhulu ngicela ukubuza ukuchazani phupho uqoshwe emsebenzini usho last no 2 abantu oqala uNsibande uthena uphupha ke uyatshelwa ukuthi umsebenzi uphelile shuthi uThandeka elenena uyatshela ukuthi uyaqoshwa is being fired. So nake singakusho number 1 ngenzeka la uma uphupha ngodaba lomsebenzi osebenza kuwo kuba uPaul uhluma udilizwa noma uxoshwa noma utshela ukuthi umsebenzi uphelile osuke kusho ukuthi ke le nkampani uma idiliza abasebenzi wena uphephile ngoba angeke bakudilize emsebenzini wakho. 2 singathi sina uma uphupha ngodaba lomsebenzi osebenza kuwo sikuthatha njengoPaul uhluma udilizwa wena noma uxoshwa noma utshela ukuthi umsebenzi uphelile ngoba lokho kusho ukuthi wena usazoqhubeka nokusebenza kuleyo nkampani yakho. Lokho ngikhuluma ngento engiyaziyo le abantu ephupha exoshiwe kodwa thothi akaxoshwa uvele kwenziwe inguquko emsebenzini kodwa yena kulezi nguquko zingamthinti zingam-affect baxoshwa abantu bephela umsebenzi retrenchwe aqhubeke asebenze. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha nje ngomsebenzi wakho kusithele njengoPaul ubukwesinye isikhathi uma udilizwa lobuxoshwe emsebenzini ngoba lokho kungasho ukuthi kwesinye isikhathi kungamele uqaphele ngoba ungase udilizwe emsebenzini vele. Lokho kuyenzeka kubantu abaphupha into yenzeke exactly yabona nje ukuyiphuphile kuyenzeka vele uphupha uxoshwe nami uma kuqala inyanga le ngaphupha iwashi lami lilahleka lalahleka vele emva kwalokho. So kuyenzeka vele uphupha into yenze njani uyibone yenzeka and yenzeka exactly. 4 asikhulume ngafuthi umsebenzi kuyaba uPaul uma udilizwa komunye kuyenzeka uma udilizwe emsebenzini oxoshwe emsebenzini kungabi mayelana nomsebenzi kodwa kube kukhomba ukulahlwa nokube kukhomba ukwaliwa noma ukhombe ukuphela kobudlelwane bakho nomunye umuntu yabona ukusho lo muntu lo mhlawumbe kenze uzokwaliwa uzolahlwa wena uzoshiywa uzokhishwa imbazwane lo muntu osukumthanda osukuthana naye yabo. So kuyaba futhi kanjalo abanye sewakhulu isibhala udaba lokuxoshwa idaba lophelo umsebenzi udaba lokudilizwa emsebenzini. Siyabonga.